Kube omunye futhi ukhisimusi obugutshezelwe yifu elimnyama ezisebenzini ezingu 3800 zasemayini yamalahle iOptimum call eMpumalanga. Lemayini yavalwa ngoNhlolanja wangonyaka owedlule nokwashiya izisebenzi zingazi ukuthi zizothatha ini zihlanganise nani. Abezindaba zeSABC bavakashele lezisebenzi ezadilizwa emsebenzini eMhluzi. Ngaphambi kwakhisimusi uKarabo sejanamane wakhishwa endlini emva kwehluleka ukukhokha. Sekuyiminyaka emibili ilandelana usejanamane engakwazi ukuya ekhaya eFree State. Lo mama oneminyaka 30 ubudala uphila ngokuphiwa. La kulabe ngihlala khona mina ama owners agcine angicoshile ngokuthi angikhona ukubhadala ngisakhona ukubhadala uyayibona. So in a way that kwamela ngihambe ngiyohlala nabangani. Nodaba kaKarabo alwehlukile. Ungomunye walezo zisebenzi ezingu 3800 ezasezimayini zisenkingeni ezingazi ukuthi zizokwenza njani. Abahlinzeka ngezinsiza kanye nezisebenzi nabo bathintekile. Ibhizinisi lobunjiniyela likaMduduzi Nkambule lingaseliwe. Isihlukumeze kakhulu lento yokuthi singabhadala sekuyiminyaka emibili manje and ngaleyo ndlela sekuze kwenzeka nokuthi kwamele ukuthi si lay off some of istaff sethu. Lento iyasilimaza kakhulu thina kanye nemindeni yethu. Lezi zisebenzi zifuna uhulumeni angenelele. We request the government to intervene, and because this process has been dragging so long. Union emele izisebenzi inum ifuna ukuthi Lemayini iphinde isebenze futhi. We had a section 151 meeting. It's a meeting where the creditors are going to vote for one potential buyer. We had it on the 10th of December. And it was postponed because Central Ventures Limited are saying the claim that is being put by ESCOM it's not a true reflection of what they've been owed. Kuze kube manje ikusasa lalezi zisebenzi lisibekelwe ifu elimnyama.